Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063 689 8922 or 082 459 1816. Siyabingelela ubingelela ubaba uDokotela Babu wesizwe ujabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu umzulu kaMancengese siyashutha ke namhlanje sise dark room sise studio number 1 siyacela uma ukuthi lento esizoyisho ayinayi content please tell us Babu Dokotela this is all junk we are refusing ukuthi se relay ama copycat something that oyizwe kwenye channel what you going to learn from this channel it is a new version it's a new birth in your life it's a turning corner ku belief system obonayo Babu Dokotela Babu wesizwe ujabulile siyathobeka Sesiphinde sangena sagaleleka sino Babu Dokotela indoda ehle njengekhehla lomlungu Babu Dokotela ake sibingelele siyabingelela khehla la bayibathe Eswatini siyavusela babe Dokotela etsokotsela ke channel language is very soft and nice yeah that cake is soft too Babu Dokotela namhlanje ngifuna sikhulume ngeindaba ezibalekile kakhulu soqala lapha sikhulume ngesilwane semali kodwa ke as usual ngiyathanda ukuthi indaba ejule sibe ngasegcineni yebo mkhulu ukuze abalali bethu bahlale kahle bezo yonke into Babu Dokotela ake sikhulume ngeEshadai yezimanga the back to the sender sikhuluma ngalo muthi siyabonga kakhulu umbuzo wakho ubalekile ukuthi uphendulwe without with the intention to market yes funa sitshela abantu into abayidingayo nento abantu ezobasiza because we've been using ama YouTube channel to market ama product that has no effect anganamsebenzi walutho but now we have introduced kubantu into esibiza ukuthi back to the sender saphinda abantu sa introduce into esibiza El Shaddai yezimanga once often called El Shaddai Holy Ash it's the same thing it just change of the spelling ake sikhulume nomuntu othi Babu Dokotela anginayisho ukuthi umuntu uyasebenza yini kumina I've been trying most of the things but nothing seems to be effective take note you've been attacked and then the enemy yakho has used powerful spirits against you and then when you undermine the authority of those spirits and those spirits are inviting each other to govern your soul ngalondlela kwenzeka lutho even you notice if ungenzeka lutho akabazala ngifuna ube conscious there are times umuntu uyaguqa amadola abebhlungu because of devil there are times umuntu uyafasta kushaya 11 usulambile because of the enemy there are times when uthi ufunda iBhayibheli bese libe meaningless igospel bese libanga lomsindo ingoma zakhona that is we want you to use back to the sender for that purpose firstly we have to steam with back to the sender for anything that is deposited by the enemy of which is not from God let it go back to the sender before you venture to El Shaddai yezimanga because kuba nzima ukupheka uphuthu phezulu kwebhodi belipheka istamp first you have to wash it and then sebenzisa back to the sender for that purpose any spirit that is not from God let it go back to the sender when usebenzisa back to the sender uqhuma ngami ufuna usho ukuthi inhlupheko yami uma yenziwe owesifazane noma yenziwe owesilisa ngithi njengamanje lento ayibuyele kuyena and once you finished the process back to the sender because you steam today ntambama ugeza nge-El Shaddai Holy Ash you steam ebusuku mhlawumbe ekuseni noma lesikhathi uzoba comfortable ngapha then kodwa first you have to steam and release back the spirit umniniso uyasidinga naye uyasidinga na hamba uthakatha abanye why lokuthathwa thina zodwa hamba uthakatha abanye thola ke lo product iyodwa nje it's 1500 that is back to the sender and we come to El Shaddai yezimanga that is 1200 and uyisebenza lonto ngokuhlanganyela so lesizothola le breakthrough esifunayo Babu Dokotela Babu wesizwe ujabule siyabonga asibonga Babu Dokotela iyathola lama agents akekho nje ungenawo umuntu egoli ufonela ubusi Mncwabe enambeni ethi 0662540452 uzosana kunika kanankinga nokukunika umbongeni uzophinda kunike naye enambeni ethi 0615382925 Babu Dokotela Babu wesizwe ujabule ngimuhle njengekhehla lomlungu awusho madoda siphuza lapho namhlanje ayibiza kakhulu lento mkhulu ungarent inyanga yonke la uhlala khona sho kanje hayi ungarent inyanga yonke mkhulu phela kuyona yenisi le Babu Dokotela Babu wesizwe ujabule siyathobeka ayikhale Babu Dokotela ngifisa sikhuluma Babu Dokotela nge-treatment enhliziyo ngiyazi kulento zakwa cardiac abantu abaningi abazazi
and umuntu athi esiphathelwe enye into alapha enye into ngenye into abesikhuluma kabadla nge-treatment nje yenhliziyo ithithwa kanjani inhliziyo? Siyabonga kakhulu. Uzwa kanjani uphethwe inhliziyo? Iqala phela indaba. Yabo, uzwa kanjani uphethwe inhliziyo? Yes. Inhliziyo almost 99% often get wrong diagnosis. Udlisiwe. That's number 1, udlisiwe. Bese kushisa esifubeni. Kushisa esifubeni, akuphefumuleki, yidliso lelo ufuna uyophalaziswa. Yabo, that is a wrong diagnosis. And then once kwaqala kwasinda esifubeni, ukuphefumula kwaqala kwavaleka, isilwane leso uklinywa isilwane. Yabona ama diagnosis ayaqhubeka aba wrong. But thina uma uzofika kuba Dr. babesizwe and ungitshela ukuthi kuyacina nesifubeni and then ukuphefumula kanzima, ngizokuthatha igazi. That's number 1, funa sithathe igazi. Igazi esethathayo le troponin I, troponin T, CKMB. Sibuye nalo profile si-check ama cardiac enzymes. Funa thina asizokulapha. Into esiyenza uthi ukudropha lo ma cardiac enzymes inhliziyo yakho izophinda ishaye ngendlela eright. Ngoba inhliziyo ayinathambo. Akho nto eqephukile ifuna ukuthi iphinde. No. Ayinathambo, ayinamsipha. It's only muscles with veins. That's all. And ngalondlela once wehlisa ama cardiac enzymes ngalondlela ke uzokwazi lapha engisho ukuthi abantu baya ezibhedlela bafike la bazokwenza khona into esibiza ukuthi open heart surgery, bavule isifuba kuhlikizwe kufike enhlizweni enye ifakwe iwash. If isifakwe iwash asingakumoshela isikhathi, angisho ukuthi ayikho inyanga engakulapha, ayikho mina engiyaziyo engakulapha. Even Babu Dokotela ngiyakwazi ukulapha usufaka iwash ngoba i lifespan yakho idropa ngo 20 years. Umusu ufake iwash because awusadependile kwenye into usudepende kwi medical device. Yeah. Yabo, impilo yakho isisukile kuJehova, dependa ku medical device ukuthi kwenzekala. Then ke abanye bafaka ama valve yonke into. Once wafaka ivalve siyakulapha. But umusu ufake iwash uya build out usakwazi ukulapha. Kudinga ukuthi umuntu onenhliziyo akeze Babu Dokotela with the intention ukuthi uzolashwa nokuthi uzobheka ukuthi singakwazi ukumlapha. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Ake siphinde khona Dokotela siphume nge-filter powder for HIV ne-low CD4 count. Abanye bakhona sithiwa i-HIV ayelapheki, umashaya abhuqa kuba lawo magama ogawulayo. Bawuthi umuntu nje mewathiwa nje HIV positive avela fesisukile. In fact baningi abazilengisayo, abanye sibazwele singabazi. I'm sure nomlayeli ngakubo ukhona umuntu owathi mawuthi HIV positive avela wazibulala amaziyo. Babu Dokotela asikhulume ngale solution oze nayo. Siyabonga kakhulu. Asibe honest, i-department esingena kuyona sikhuluma ngento yaka virology and serology. Virology and serology, that it's aligned. Lana sinabantu ababe HIV positive ngo 2002, yes. 2006 and ababe positive ngo 2010, 2014 baqala ama ARVs. Kunabantu proven fact abana 15 years bekuma ARVs. Believe you me, they were doing extremely well. They are doing well even now. Ngeke sizwa contest ama ARVs, they save people's life like we cannot believe. But into esifike yenzeka khona ke manje ama ARVs asefike like kuthiwa khona pharmacological intolerance. Angikusho lokho. Pharmacological intolerance. Kwenziwa yini lapho uthini Babu Dokotela musho njalo? Ngisho ukuthi sekufike la umzimba wakho usukhathele le treatment. Kanjani na? I-RNA ribonucleic acid ye-virus isijwayele i-treatment okuyona. Into esiyenzeka kubantu bama ARVs manje laba bane long term bewasebenzisa i-CD4 count yabo isiyadropa futhi. Bewadla without defaulting, not without even using condom. They just abstained. Badala. Mama nje abangenwa HIV be no 49 namhlanje ba no 58. Abstain. Baba nje kwathi ukushona umkhonyana emva lokho sanwa ihlalela. And angisho ukuthi umuntu ongakhondoma ngikhuluma ngabantu aba effective abangenezolo lokucansa enikhuluma ngalo nini. I-virology siya drop. Sinabantu proven otherwise more than 60% abantu abafaka ARVs 15 years ago i-virology yabo i-CD4 count yabo is already dropped below 300 and isaqhubeka, but there is no medication to help them. Angisho there is no medication to help them. Ongafika eclinic ubajethi ngiyawathatha ama ARVs but i-CD4 count ya drop. Into abazoyiphela bazothi because of your virology is fine. Carry on with the medication because there is no known replacement. That is why sithi abantu abadla ama ARVs asibanike ifuda upowder wakhona. Asibanike ufuda upowder. Uma kuyingane asinike ifuda upowder, sinike nespray. Because ingane ne-CD4 count encane, it's not tolerable. Ingane at least ayibe ne-CD4 count 1500. Ngeke ingane edepende kuma cells kuthiwa yona inamasosha omzimba amancane.
Unungile umuntu omdala noma ngashonilanga bese usezenza izinto abeyifuna ukuzenza emhlabeni because we were not born for CD4 count undetected. Sikhuluma nge-CD4 count i-viral load yakho uthi ngabe ngayintethe awusebenzi if i-CD4 count yami isithi 110. Wena lokho ngitsaka ukuthi hayi ungayikhathazi vese i-viral load yakho i-normal but iyaqhubeka i-CD4 count yami. Mina into mase ngihlaselwe i-TB manje ngizoshona. Exactly. Sithi wena othi udla ama-RVs i-CD4 count yakho iphezulu, please maintain your CD4 count high by using ifuda as a supplement kwi-current medication oyisebenzisayo. Asisho ukuthi default kuma-RVs isebenzise in conjunction. Umntwana make sure ukuthi umntwana we are enforcing usuppress nange-spray. Akasebenzise ispray umntwana. Reason why badlala ehlabathini bathinta indonga baphucana ukudla emlomeni balumisana amagwinya yonke le nto. Abantwana sweet. Yes, basharisha amagwinya balumisana ukuthi lo nani abanamsebenzi abantwana lo. Awuhleplela chappies. Engihlehlisho uyamhleplela mfethu. Yabo Dr. Bosizojabula uthi thola ifood powder wena usegoli one-HIV njengamanje. Uhleli nomkhwena we-HIV usubona okuningi okwenzeka kuyena amathumba yamhlupha akafuni ukuye kugwayi. Usunotice okuningi nasocansini useweak into enza ukuthi umuntu o-HIV positive abe weak ocansini hayi ukuthi akavukelwe immune system yakhe iyadrop. Phone osegoli 066 ufonela ubusi uncaba 066 254 0452 wena osegoli wena useThekwini uthi ngicela ukuposelwa ngisedandi ngifuna ukuposa bathi nasiyiposa into zamashumi ama-agent azokuposela lezo zinto babudokotela nasikuzokuposela izinto uBob ufonela umbongweni eqhawe ngcobo usho ukuthi ngihleli nomntwana ne-HIV akeve kwa default ama-ARVs ngihleli nomntwana ona 13 years ubuza ukuthi le treatment engidla ugogo yani. Fonela ke umbongweni eqhawe ngcobo 061 54 538 2925 061 538 2925 ubafonele usho ukuthi nginale nkinga angazi ngani ngizoyitshela kanjani ukuthi inengculazi. Babu Dokotela babusizojabula siyabonga. Babu Dokotela asibonge ngalama solutions. Ngifisa ke manje sikhona Dokotela ke sinyusa igiya. Sikhala khona ndaba abstainayo. Ngifisa manje sikhuluma indaba ye-sugar spray isibusiso lesi. Sibone ukuthi laba abstainer baqhwa abstain yini. Noma ngababe ne-pressure ukuthi hey wena uzala. Hayi umenze izinto zenzeke le anti sugar spray. Into engizoke ngikutshele yona nje imfihlo ongazuyazi. Ake uthathe ungene ku Facebook kwalomuntu othandana naye. Uma uzoprinta lesithombe sakhe. Right. Mase uthatha ispray se-sugars uspray phezulu kwaso isithombe lesi. Uma usiyasilinda kuzoba sathi sifuna ukuvokomala isithombe. Uma uthatha lento le uyisula ladla khona kule khekhe lakhe. Ntambama esikhatheni ebukana ne-TV ngale. Wena uzojetha uyagcoba ngale kamereni kanti ugcoba yonke into. Futhi lento le umuthi uyilindi izothi maqala ukuvokomala iyavokomala i-sugar spray umuthi uyisule la azodla khona. Khulileka ngaphinda kushiya. Yakaza phinda kushika. Futhi lento angisho nje ngokuhonest. Mama imikezo yengane yase-rest lento. Ingane izodla zonke into zakhe even ama property la enwarenta nabo basekhaya. Uzonothisa ukuthi babaqala kuxoxe office ethi akasakudinga office wena unkosikazi wakhela umhlala lapha emzini wakho ku-estate. Le ngane ese-DT ese-tertiary iyona esisebenza le office. Uma ummeli iyona esila, uma udokotela iyona esila. Because it has done it sugar spray sikhuluma ngento ka 200 rand. Abantu bafuna kuzokubiza ukuze ba understand. Le nto it is toxic, it is poison. Wayifutha nje sithombeni wayisulela la ikhekheni. Kodwa phela chef ake nawe ayilento yakho ongafuni ukushefa futhi. Ubuza into omkhulu abantu abanesicefe. Hayi bazoni fohle nje umobeni ongaka. Madoda. No avesibashiya avesama sekubawuza mfethu. Siza ukuthi ithini. Babu Dokotela ngifisa sikhulume nomama uNgubo lalama services wakhe awa provider. Singamthola umama uNgubo. Ake sikwenze lokhu. Angeke ngikusho nje lo Babu Dokotela babesiza bawujabulile. Nginesizathu sokuphakamisa abantu besifazane, abantu abadelelekile, abantu besifazane abangathenjiwe and abantu besifazane abavinjelwe amathuba bevinjelwa abantu besilisa. Angikusho nje ukuthi ipoverty ekhona kumuntu wesifazane kungenxa yomuntu wesilisa. Inhlupheko ekhona kumuntu wesifazane kungenxa yomuntu wesilisa. Wena ukwazi lokuthi even izifo abantu besifazane abanazo manje bayithole kubantu besilisa. Ake sikhulume manje sifonela umama uNgubo uwa-P eMlazi. Ake sibingelele gogo uNgubo. Yebo njani? Yebo ugogo ukuphi naseMlazi? Ngikwa-P.
Uphi number bani umuzi? P165. Umgaqo kuthiwa ubani umgaqo masifaka kuma navigator sifuna ukuza lapho kuwena. Umgwaqo uSkhonko Road. Usikhonko Road. Yeah. Yebo, usinike inamba yakho gogo, unayo inamba, uyazi inamba yakho salwazi? Ngiyayazi mntanami ithi 078 25 29 366. Gogo angeke ngikuveze nje lokho njengomelaphi wendabuko kodwa nje ubudlelwano bakho noNkulunkulu bunjani? Uyaye esontweni noma ulokwaphatha ikhambi washiya phansi into ehlangene noNkulunkulu? Hayi ngiya kakhulu mntanami esontweni, ngiya eNazarethini yazini wezuba. Okay, ngicela singene emsebenzini wethongo la sibheka isimo somuntu athi wahamba umama kodwa akaze senziwe lutho agcina ukukhumula inzilo emva kwaloko ayikho into azange abuyiswe akuzange agezwe amafosholo kwaze nemva kwaloko kwaxatshana kubanga imali yakhe yamasingcwabisana. Ake usithinte lapho umuntu othi abagezwa ngabantwana kwenzeka kanjani lapho gogo? Kulolo khaya mengabe abantwana benze lokho lomndeni usuke ulethe ibhadi ngendlela isimanga naye lo muntu washona basuke bemnika inkinga ngoba usuke ngezukwazi ukuhlangana nomndeni wakhe. Ukugeza bese uyaphinda umuntu emva konyaka uyambuyisa usuke wenzela ukuthi akwazi ukuhlangana nomndeni osewalala ehlambulukile. Gogo kunomntwana othi uyakusaba ukusho lokodwa ucabanga uza kuwena azokuhlambula ukuthi ebusheni bakhe esesema college eqashile lapho benokukhipha izisu ngoba enzela ukuthi angaxoshwa njengakana kaNesing abantwana ngesikhathi sobandlululo bebenesikhathi ukuthi uma kwakhulelwe inesi axoshwe manje useyasebenza uyinesi kodwa abantwana asebatholi ufuna ukuzohlambuluka kuwena ukuthi yena ubekhipha izisu akazikhumbuli nayo ukuthi singakodwa nje mesithi mehlala sikhipha ikhona into uma efika kuwena ongamsiza ngayo lapho kuwena. Ikhona ngane yami into engamsiza ngayo kakhulukazi umuntu uma ekhiphe isisu usuke ekhiphe lolo hluli lelo lengane kodwa umphefumulo wengane usuke usele kuyena ngaphakathi ekumele ukuthi kube nezinto ezokwazi ukuthi zikhishwe kuyena bese iqamba igama leyo ngane ukuthi usibalibali bese yenzeka bese ihlambuluka kahle bese ihlangana nomndeni ibe ingozi mangakayenzi ukuthi yona yibhadi yena emenzela ukuthi izinto zakhe zibe mnyama. Gogo njengamanje kunomuntu osomatekisi uyasebenza imali yenzeka kodwa imoto zifa ubusuku nemini imike yahlala imali yena esandleni kuvela inkinga enkulu ezoyithatha yonke lapha wenza kanjani umuntu kumenzela iziko lemali isisekelo semali ukuthi if isikhona kusuke lesidalo esihlakaza yonke into kuyena wenza njani umuntu umefika uyakwazi ukufika lapho kuwena kwenzeka kanjani gogo? Mefika nakumina ngimnika induku zami zokuhlanganisa zokugeza idlozi lakhe ihlangane naye limenzele inhlanhla ngoba mntanami inhlanhla iqhamuka kwabaphansi uNkulunkulu okwakho ukuthi ngizwane uhambe emhlabeni akufake ezulwini lakhe wenze kahle la emhlabeni. Ngiyakwazi ukwenza lokuthi ngikwazi ukuthi ngigezele idlozi uphashe uncenge idlozi ngempande zami noma ngabe kuthiwa selathathwa la isakhe kodwa kumele nje waphahla ngalezi impande engizomnika zona. Hayi garanti mntanami izosondela idlozi lakho likhuphe kwakufanele. Usinike inamba yakho gogo kokugcina ithini? Ithi 078 25 29 366. Sibonga kakhulu obonga Baba Dokotela Babu Dokotela umfana omhlonje ekhehle mungu siyathobeka gogo siyabonga. Ngiyabonga mntanami. Babu Dokotela Babu Dokotela ngicabanga ukuthi nalabo abangizondayo mina ngibasoli bangizondela into ebalekile angeke ungamzondi umuntu ophakamisa abantu besifazane ibona abantu abasuppressed by abantu abafaka amabhloko Siyabonga Babu Dokotela. Babu Dokotela umama esazokwenza imali ngoba phela kuyasetshenzwa. Uyinyanga ngithi kakhulu akuthi uyisangoma mprofeti inyanga nje ubheke phambili. Yes. Ake sikhulume ngenyanga ke manje nentela kahulumeni. Ngoba phela kuyasetshenzwa umsebenzi lo ngithi. And Babu Dokotela kune accusation ukuthi izinyanga zifuna ukukhokha intela. Angifuni ukusho ukuthi ke i-correct noma i-right kodwa nje ikhona ukuthi nje inyanga zikhokha intela.
ngoba imali yakhona ivele ithi uyabeka lapha beka lapha ayiye ebhenki ahlalishe esandleni beka lapha phansi yes akusiveze lokho iyinyanga bashayeka uma sebefuna ukuthenga umuzi ePine Town yeah le mali uvesana afika iphethe ngesikhwama sengane esikole yabo uJosana yes ephethe u1.2 million uzodeposit ebank ngaphakathi ibank lizoyithatha linankinga bese lithatha uSARS uzonotify ukuthi iclient lethu lisikhokhele 1.2 million cash kanti le client labo livese line company la ivulayo trade on all aspects every 90 days ideclare ukuthi akanamali okay le mali aseyifaka ebank uyithathaphi it falls under a laundering ibank line justification ukuthi li freeze till you declare uSARS une right ukuthi akubize uzo present istory sakho ukuthi kungani le mali oyifaka ebanking ezofreeze yes ngoba wena last 3 months ever past 2 years awukwazi udeclare imali uhlezi ungenamali ngisho lento leyinyanga yemali egqitshwa phansi imali enjani ake siphume nje kuyona sithatha imali enginomshini okuswipe mina for that purpose uswipe straight imali ayikho kwami emgababa noma straight ebank iya straight ebank engisho ukuthi ake siyibhekele we sound stupid and then uSARS uyasitshela sikhokhe imali kwi tax and there's nothing wrong about that because we know that we are doing a business ngendlela legit it allows us kulonyaka kade ngibala ngithenga imoto ezo5 ngathenga umuzi ngathenga iflat ngakhokha itax yami but I could not declare ukuthi le mali ngiyithatha because lo nyaka u2022 ngikhuluma lo nyaka kuphela kulo 9 months esikhuluma ngawo that is not imoto ezo5 futhi ngithenge Mercedes A class 180 hatchback eblue ngathenga iRange Rover Evoque ngathenga iJeep ngathenga iLand Rover Discovery ngathenga ishothe ngobuza phela ngathenga iDodge phela ufuna ukukhumbuza ngathenga iflat eBanamo flat ngathenga umuzi e1758 kuNkuzana Grove in one of the townships ngizama ukuyiproof but ngokuthi imali ngifaka ebank angikwazi ukuthi ngibuye ngivalelwe imali because manje iyinyanga they are too smarter than the government they find it correct ukuthi bayifihle endlini but ayikwazi ukusebenzeka yeah bese ufuna bayisenze yabashaya ingangithi avele sebeze idom uSARS ahlakaniphe expose what it belongs to SARS uzokutshela uSARS ukuthi ucela umnike imali engakho mnike lo mali ngalokukhuluma naye uqhubeka abavese ithongo uzokulethela imali ilonto izosiza sizophuma ukuthi sibe ama suspect syndicate ngoba kunalento ukuthi inyanga it's a club of mafia yabo that is dodging the state asathembakali even ufuna ukuya overseas uapply le visa kwi profile yakho kuvela ukuthi awunamali pho nje ukuthi ufuna eAmerica uzohlala 2 weeks uzobudlana and then ibayidinanga lokho because I profile yakhe against you I credit score yakho rating iphansi kakhulu kodwa nothayo wena unawo $500,000 ubuthathephi Babu Dokotela bosizibojabule siyabonga Babu Dokotela asibonge I hope izinyanga ogobela bathatha ama note and bazokuthatha action they have to learn I know phela seriously Babu Dokotela now let us come to the study of heavens ufuna ezulwini ungahlupha ngabugqila zengane ezulwini sometimes ukwazi yes John ningayifundi ensini nanini inhlangano lezizeni ezinye ningayizulwini inhlangano endala ecishe lo president ugesi sakhuluma the punch him in his nose 1912 sahamba ugesi hey baba izinto zenze Babu Dokotela ngifuna sikhulume ukuthi intone eyazekala kulelo khusana ngale ndawo ekuthiwa iShumayane asibonga kakhulu sibonga there are 7 heavens according to the book of Enoch the 10 heavens but that was explained as well ukuthi kwenze kanjani uEnoch abona amazolo u10 iconfusion yakhe iyaba mefika ku heaven number 7 wathola usplitile usplitela u3 kwa yena wazi into ezahlukana into eyodwa alright into eyodwa nje kodwa heavens are 7 besikhuluma ngeShumayane Shumayane is heaven number 1 in the realm of the heavens it's heaven number 1 that heaven it is only hosting inkanyezi kuphela but some of the stars are still angels and then lezo ngilosi lezo ezisemkhathini iswathi uma uphumela eminyango ebusuku ubuke phezulu izulu ukuqala lelo but all you have to know that heaven it is populated by the fallen angels of which they appear to us
as aliens. Oh, yes. They appear to us as aliens. And it's in some countries, they even adapt people, take samples from people, inject instrument underneath, inject instrument in their nose. They take DNA because they want to clone human race. Okay. And then that heaven is called Shumayan. The ruler of that heaven, reason why God has chosen Gabriel, because he knows there are demons who are trapped emkhathini, who are so dangerous for earth ukuthi sisixhumane nawo. Ngalo ndlela uNkulunkulu wakhipha ingilosi yakhe is an archangel. People about archangel, they don't know who are archangels. Archangels are only angels that has 4 wings. But i-archangel, umzimba wayo onormal, just umzimba we-archangel onormal, ingangesicapha lesisakwakho. Umzimba nje just i-trunk. Yes. Ingangesicapha. I-height, you'll be surprised. Ingangesigxobo sikagesi. All right. I-light pole leyo uyibonayo. This is i-archangel kusuke into engakho. Ingilosi ezinkulu ilezi ezifana no Metatron. Laba aba-independent abangama-planet on their own. But le mesikhuluma ngama Gabriel bakwi-cherub race, but bangangesigxobo sagesi and 900 meters wide and amaphiko abo 4. The different ngabo ngezansi bawumlilo. They are burning on fire and ba-angelic ngaphezulu. Babu Dokotela uthi that angel is called Gabriel. He is the only angel that is responsible for heaven, number 1. Reason why, because sinenkinga nje eqhamuka emkhathini ezizakuthini asikwazi ukuzimela, because anything eqhamuka phezulu you are so weak when ungezansi. Babu Dokotela wayesebojabulile. Okay, Babu Dokotela, before ingqondo zilokhe information iningi kakhulu. Angifuna sikhulume ngawo manje, funa khona at least ngelesilodwa lesibili ke uHeaven Rakia. Uma ngavuma ukukhuluma ngawo e7 koze kulokho ingqondo nathi ngasazi uqale kuphi usuku uphi manje. Our God is holy. If we cannot tolerate to say that, demons will celebrate. But our God is holy, and our God is not even smart, is intellectual. It's too greater than ordinary. In heaven number 2, it is called heaven Rakia. Yes. Rakia. Yeah. That heaven alone, it's not an ordinary heaven that you can just go there. But if we are corner, funa ube nekite. Yini kite lento ithiwa kanje? Yes. Ube nento yokugwedla. Escape. Yes, lesikepe lesa kuhamba ngase emngeni. Udinga sona, udinga submarine, udinga speedboat, umoya kulo lo heaven. Sure. That heaven uNkulunkulu ube muhle emazulwini onke. He made sure all amphibians, angisho lokho zonke izilwane ezinwabuzela zasemanzini, umfula, idamu, ulwandle zitholakala lapha. Any isilwane okade usidoba la si replica yase Rakia. Anything oyibona la emhlabeni, but kukhona ongayiboni. But when the angel of the Lord could take you there, you'll be surprised what you'll see there. And then izulu la uNkulunkulu abeke khona izilwane zakhe zasolwandle kuphela. And then khona ubaba lesimbizo uthi uMoses, abanye bathi uMoshe. He was taken by the Spirit of the Lord, and there what he saw an angel called Muriel. Muriel, umbhalo Muriel akhona it's Muriel. But same Spirit of the Lord as ngoba ezinye izinto sizithatha from research Christianity kuphela, but thina amaKristu sine challenge ukuthi asikwazi ukuresearcha kwamanye ama belief systems. Sithatha into eshiwo Christianity and it's right. And then Prophet Muhammad, may his peace be upon him, and he was taken by the Spirit of the Lord, and then he encountered the angel called Habib. Habib, umubala, it's Habibi. That is angel of the Lord, that is responsible for that heaven. And Lela Zulu, it is so vast, there's not one single angel could be responsible for that angel. Angel Muriel is also responsible for that heaven. Zachariah, Raphael, those 3 angels are angels that are there. Even though Habibi, it was not explained what was his duty, because we needed to know from the Prophet Muhammad, may his peace be upon him, and according to his revelation, what was the function of the angel called Habibi in the second heaven.
akakwazanga ukuthi asinike a full description ukuthi i-duty yakhe yini, but lezi engizibalayo uZakaria and then Muriel, Raphael, those are the angels who are responsible to guard that heaven. Babu Dokotela Babu sesibawujabulile siyabonga. Siyabonga Babu Dokotela. Lena angikwazi ngisho ubuza ama follow up questions because ivele nje yehla njengeshawa kanje. Cha asibonga Babu Dokotela. Now akasiphinde sikhuluma ngakhuzana nge-cash flow oil. Ifembe lomndawo. Babu Dokotela Babu sesibawujabulile imali in cash flow oil u5,000 rand. What a risk am I taking ukuthi ngikunike u5,000 wena unginike amafutha? Yabona nje. What risk am I taking? Kunama risk amaningi efuna siwabheke. Enye into uzudinga i-cash flow oil kunakale ethongweni lakho lomndawo. Kukhona lomndiki, khona lomnono, but into edala ukuthi ugcine ungenayo imali kusuke kuyithongo lomndawo. Lela thongo lomndawo lifuna ukuthi ulifembele. Sinento ekuthiwa ukufemba. And ufuna ulifembele, but do not be fooled by people. Bathi uzofemba ufuna ufake igazi, ikufemba lizwane ithongo lomndawo alufuna igazi. And ufake igazi, uma ufake igazi kulunga yonke into ngokukhulu kusheshe within 3 months kuphele konke futhi. Because wafaka igazi kule nto. Istimse ino. Yeah, bungayidingi le nto leyana. It was searching too much. Ngalo ndlela kufuna aqale sikunike into yokufemba. But ufuna ube umuntu conscious and disciplined with Babu Dokotela. I've heard you say something about a cash flow oil. I need it because I need money empilweni yami. I need money. But ufuna ngebese kunika nento yokufemba. Babu Dokotela uzothi umuntu ligama ethi ukufemba lizulu. Okay, liyanto lena noma ishangane. Lwamuthi widely spoken found eMozambique. Now futhi kuthiwa ifembe lo muthi. Oh yes. Isithiwa ifembe and mesebenza for ukufemba. Abanye mesebenza izinto ezimlingo. Benza abantu iphuphu bethi babafembela kanti tasingesi into yomlingo. Umuntu akenze akafembe aqeda ukufemba athatha into yakhe ahamba. Ngoba into eyisuka inkinga kusokumndawo kuthini. Once kwalunga umndawo into eningi asesidingi siyabonga. Hayi Babu Dokotela asibonga kakhulu. Now avehlala straight here manje odabeni lwemali. Babu Dokotela. Nango umuntu lapha ufuna isilwane semali. Khathele manje ukuphanda, ukhathele ujulukele umazite usezame yonke into amabhanoyi wagembula. Usethi Babu Dokotela ngiqonda ngqoke manje. Awuvale ukhulume nabo Babu Dokotela. Siyabonga kakhulu. Isilwane semali. Leyanto idla impuphu. Lento kade ngikhuluma nabanye abafuthi abakuma society. Ngithi advocate waza no 100,000 ngikunike lento uyibeke lapha eoffice. AmaSulumane, amaNdiya, amaHindustani, amaGujarati apractice lapha kulo society afake intambo la. And abafowethu babantu abamnyama basebenza kuma law firm amaNdiya. Basubmita kuma altar aronke. Because labantu banelizwe India line altar ngaphakathi lommeli. Kunento ebekwe lapha endlwane encane aqala kusena afika aye kuyona. KuneNdiya before lihambe lemsebenzini qala lothela amanzi kwesinye isihlahla. Lehlahla sibhinciswe ingubo eziningi ezimbale umsangano nje. Yabo. Nawo amaSulumane before ahamba aqala akhangeza ungazakha ngibone sesula imbici. Ungayindoda kwenze njani manje futhi. Because it's their belief system. Yeah. It works for them. Ingakho sebenza kubona because they are standing bold. Sithi ke abantu abamnyama abakwelo Fem Society asibanike lento le. Abathathele lento bese kuniyona izodla impuphu. Imifuno okunye izokutshela ukuthi ifunani. Into evamise uyifuna kusukubisi namase kuphela but most of the time idla impuphu. In particles, impuphu inama particles are more than 1 million. Manje ukuthi izophinda ikhonto eyifunayo ifuna emva kwesikhathi side kabi. Engisho ukuthi abameli bakithi bantu bamnyama and let's take the challenge head on. Asithathe lento le usebenzo awukwazi ukuthi uyi-advocate uthi awuna 100,000. Wena ukumele umuntu enkantolo 30,000. Yeah. Yeah, 30,000 5 days imalini usuke 150 kaphezulu. Yabo. Engisho ukuthi asikhulumi ngemali abanga, sikhuluma ngemali liquid ibona banayo. Banawo ama-advocate anayo lo mali. That's why sithi abayithathe lento lena, abayithathe lento bahamba usebenza ngayo. The beauty about it awuzuyibeka ekhaya. Ngoba omunye uyibekile ekhaya uthe bivutha lapha nivese niyakhanya. Zathi ingane yini le? Wathi ingane zamboza ingane ngathi mina ke okwena angasho ukuthi beke ekamereni. Kodwa ngisho ukuthi asibanike noma ukuthi umene noma ubani kodwa bengenza nje example abameli badlala kancane kakhulu. And ibona abahlupha kakhulu abameli babantu abamnyama, believe me. Ibona abastruggle kakhulu. Babu Dokotela bawesizwa ujabule uthi woza sikunikeze lento ngoba ikhona. Umeli uyini kodwa nje ikhona sizokunika siyabonga.
Babu Dokotela asithathe imithwalo yethu sihambe manje. Siyabonga kakhulu Bazwela abantu. Sijabulisa Thobeka. Sibonga kakhulu mlaleli ekhaya. Siyabonga. Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla yomsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iHoly Ash esisiza abantu abaningi. Khumbula impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono.